Nanguke upari wethu. Onothando olujulile. Unozwelo kakhulu. Uthanda abantu futhi bayamthanda naye. Upheka kamnandi. Nolulindele kodwa uhambo lukaParu. Nanguke futhi udada Surya uzwana kakhulu noThuja. Uthando lwabo ilolu lwakudala. uThuja umkhonze kakhulu uSurya. Kodwa le ndaba akuyona yaSurya noThuja. Lezi izithembiso. uParu uhlezi ezithokozele, phinde abe nokuzwela. Kodwa kwelinye icala uSurya unomthwalo omkhulu ukuthi enze ngakho konke ukuthi osisi bakhe bashade. Izinhlelo zethu ezimbili ezintsha. Kodwa uhambo labo luhlukile bobabili. Paru and izithembiso khona maduze. Kuzizonke sisonke DStv channel 169.